Ngiyaqala ngqa ukukhuluma inkulumo ephambene nalokho kusuke indlela asuke ebona ngayo umthandeni. Kwesinye isikhathi impela ngihlezi ngithi ngihlezi ngifanaye. Yonke inkulumo yakhe asuke ekhuluma uyaye bethi noma abanye bengayiboni kahle, mina mangithi ngiyayihlaziya ngimthole ukuthi uqondeni. Uyabona le ayenze la yathi khona ubonga ama-2K. Ayi mthandeni usixhaphaze kakhulu ndoda. Cha usuyadelela impela-ke manje. Usudelela impela, bekufanele le nkulumo yakho uyenze ungakawehlukanisi unyaka. Uhlukanisa unyaka kakodwa. Usuzobhambela thina. Aye kuphi ama-2K uqala ukucula nje lapha ngo-2014 mina ngikwazi ngo-2015. Aye kuphi lama-2K ayesenawo amafoni lawo ma-2K lawo ngo-2015 lawa usuke iwona usuwaphakamisa manje. Sekungazuthi iwona kubeke lapho khona. Ama-2K akufica uvele wesekwa, akufica uvele unabalandeli. Manje yini sengazuthi manje wena yiwona ama-2K akutakulile. Uyazi ukuthi emthandeni kuye kube buhlungu kanjani uma ngabe ukhona umuntu okhuluma kabi ngegama lakho kimi, futhi akumelanga ethi sibaningi. Ngeke ngibone nabanye indlela abaphendula ngayo ukuthi nabi yabenyanyisa lento njengami. Mina ngiyi-70s 1979 unyaka engazalwa ngawo. Usikhipha ngaphandle ama-70s uyawakhahlela, ama-80s uyawakhahlela. Sengazuthi manje yonke lento yenziwe ama-late 90s laba bama-90s lapha yangasekupheleni nama-2000. Thina abanye cha asisabala. Cha mfethu ngeke baba. Ngeke lento lena ukube awuyena lo muntu oyena bekuzofuneka ukuthi lento uyixolisa ngoba ulazi kahle kamhlophe iqiniso ukuthi 2015 nama-2000 ukhuluma ngabe bengenawo ngisho amafoni. Lento okhuluma ngayo ukhuluma ngento yamanje. Abantu abakufica uvele wesekiwe. Sonke lesikhathi wesekiwe kunabantu abasemva kwakho. Nami ngingomunye wabo ukuthi mina angiphapha ngiwahambela ama-branches namanje ingoma zakho anginayo ingoma yakho elapha eseviwe la efonini yami. Mangifuna ukudlala umculo futhi isikhathi esiningi vese ngihlezi ngenza kanjalo. Mangidlala umculo ngena ku-YouTube ngena ku-Spotify ngidlala khona umculo wakho ngoba angisenaso isikhathi sokuhamba ngiyothenga i-CD nalawa asadayisa ama-CD. Kodwa bakhona abanye abangakutshela ukuthi lapha eDenver mina bethi i-CD yakho miphumile even sekukhona ama-USB. Kodwa bendlala ngazi ukuthi ngizoyithenga i-CD ngihambe ngiyothenga i-CD lapha yana ezansi lapha yana eDenver lapha ekhontenini emhlophe. Uyayazi leyo khonteni. Ngiyothenga i-CD lapha ya ngihambe ngiyoyiphusisa lapha ekhaya kunosisi udadewethu lapha ekhaya ngithi oka-1960 ke yena okuthanda ngalendlela eyisimanga. Ngihambe ngifike ngiphe yona lo CD ngifike la ivaliwe. Kodwa namhlanje wena thina aselutho kuwe sengalama 2K ngoba nakhe kubiza ngomjitha. Hayi ngeke ndoda. Hayi ngeke. Le nkulumo yakho ubuzowubona umonakalo wayo kube uyenze kungakaqala ukuvotela le ngoma yakho ukuthi ihlukanise unyaka. Ubuzobona mina bengeke ngize ngikhiphe ngisho isente lokuvota. Mina ngivote ngaze nganikeza abanye imali. Ngifaka airtime komunye ukuthi ngoba babhizi ngoba bangathi banika isikhathi esanele ukuthi beyenze lento ukuthi abayenze lento abavote. Mina ngavota ngayeka nami ngasese ukuthi nginikele ngama-airtime. Namhlanje asiselutho. Akaphela isikhathi esingakanani asiselutho uswazi ukukhuluma kanje ebantwini abakusekile sonke lesikhathi. Ukuba wena lo muntu oyena bekuzofuneka ukuthi wenze ivideo uxolise ngoba ngempela ubhedile ukubheda lokho okwenzile. Phela ngakufanele ukuthi sikuseke ngisho usubheda. Ubhedile uyasixhaphaza futhi ngaphezulu kwakho konke lokho uyasixhaphaza. Kodwa ke egcineni vele umculo wakho uyazi ukuthi umculo wakho siyawuthanda. Vele manje ngabe sisuke si-supporta emculweni wakho suke senze ukuthi ungapheli amandla ekutheni usinikeze lo mculo lo esiwuthandayo. Kodwa le akuyona indlela yokukhuluma le. Akuyona indlela yokukhuluma impakamo le engenasidingo baba. Impakamo le engenasidingo. Uyabona njengoba usibona sibadala sibangaka nje mfowethu kithi. Siyathukwa. Ubusuku nemini siyathukwa. Sithukwa ngakho lokuthi sibadala kodwa sikhulumela umunye umfana. Ujikela laba abantu okuyibona ngempela abamsekile. Okokuqala nje umuntu wazalwa ngo-2000. Lo muntu uneminyaka o-25, uzo-25 namhlanje kulo nyaka. Umuntu wazalwa ngonyaka ka-2000. Uzo-25. Angazi noma ngisho ngakho yini. Ungazositshela ngama-2000 abantu abaphuma esikoleni last year baphuma esikoleni basanda phuma nje esikoleni manje
abantu abangakasebenzi abanye abanawo nje ama-CV nabo laba bameseka baseyikoleni basema-res nge-Wi-Fi yamahhala. Thina ama-80s asikho ema-res, thina ama-80s ma-70s asikho ema-res, asinayo i-Wi-Fi yamahhala. Siyayithenga idatha ukuze simeseke sikhulume njengoba sikhuluma ngayo, sikhiphe imali, sithenga ama-album, sala yonke into embi nebhedayo abayikhulumayo ngayo, ikakhulukazi imikhulunywa laba ya sithathe ngokuthi vele lokho abakhulumayo bona bakhulunyiswa ukuthi vele bafuna ukuthi igama lakhe lishone phansi. Sime ngenyawo thina simele khona lokho ukuthi asifuni lutho ngaye, simthande simeseke kangangoba yonke into ephathelene naye siyayithanda. Thina ama-80s thina ama-70s namhlanje sizositshela ukuthi asimsiza kangalutho asifokofa bese kuthiwa uyadlala. Awukho umdlalo nje madoda, awukho umdlalo nje. Mina-ke ngayisiza ngokuthi ngingabi induna. Lento ukuthi umuntu uyinduna noma yabalandeli noma ngisebranchini ethile ngiyibophezele, angiwenzanga leyo nto leyo. Kodwa isupport yami ngisupporta full time, ngimsupporta full time. Ayikho i-album yakhe engenayo, ayikho i-album yakhe engakaze ngize ngiyithenge. Kwala noma mhlawumbe zithema iphuma i-album ngangashesha ngayithola i-CD yakhona, ngaze ngahala nami ngizokuthi bekhuluma ngayo bese bengiphe ku-WhatsApp. Kodwa ngiyalenza iqiniso ukuthi egcineni ngizohamba ngiyothenga i-CD, ngiyithenge ngenxa yokuthi ngisuke nginazo ingoma mina sengizwile, ngiyithenge lo CD ngihambe ngiyonikela ngayo, ngiyopha omunye engazi ukuthi akanawo amandla ukuthenga i-CD noma akakwazanga ukufinyelela lapha azoyithola khona i-CD le emakhaya. Khipha imali yami ngiyithenga i-CD. Yini leyo i-support? Alright ke kulungile. Mangabe ngimsupporta ngisuke ngimsupportela vele ukuthi ungenzela umculo omnandi. Ngiyafisa ukuthi ngimbone ephumelela ngomsebenzi wakhe omuhle asenzela wona. Kodwa manje mase sezokhuluma kanje usekungcono ngishintsha. Sekungcono ngishintsha uma uyiphosela ithambo iyajikizisa umsila. Ukhombisa ukuthi iyabonga, iswele ukusho khona ngomlomo ukuthi ngiyabonga. Leya nkulumo leya nabafethu bengenasidingo. Naye mangabe ezoyizwa leyo nto leyo ibengenasidingo, ngiyamazi ukuthi umuntu onjani. Umsizo bakhe nokuyithola kwakhe ngiyakwazi. Kodwa kulokho bekufanele ukuthi ebhekisise kahle lento bekufanele ukuthi exolise. Uma ngabe esibona isidingo kodwa sokuthi exolise. Angimthandi namuntu oxolisa ebengaxolisi, oxolisa ngoba sekusha abantu ukuthi akaxolise. Kodwa uma ngabe kungukuthi yasibona isidingo sokuthi exolise kubantu kithi kuzofanele ukuthi exolise. Kuyimanje sekusizakala abantu ke manje sebeyasizakala ngale ngaphesheya komfula ngayo le nkulumo yakhe. Thina sizophinda futhi lapho sithi hayi ubedlala senza iphuphu. Awukho udlalo nje and futhi lo muntu bengadakiwe. Usoba akadakiwe nakancane. Usoba uphila phew. Siyamazi ukuthi uyaphuza. Sesizothi hayi ubephuzile no. Ilanga ayiphuzile ngalilanga angena ngalo eku live kaNgelo V. Wayiphuzileke lapho sambonda wayiphuzile. Le ubephila phew engenalutho. Angeke kodwa phela siye sisithini umuntu uyayazi into ayenzayo kodwa cha mfowethu hayi sixhaphazekile. Hayi sixhaphazekile serious.